Kuzakubanjwa Inkonzo yesikhumbuzo samaxhoba alishumi elinesitandathu yesehlo sokudutyulwa kwithaveni yaseOrlando eSoweto. Lamaxhoba adutyulwe ngobusuku bangoMgqibelo kwithaveni yasekuhlaleni kumatyotyombe aseNomzamo. Esisikhumbuzo saqala ngentsimbi yesibini ngalemva kwemini. Ndatheli yethu Mbalenhle Mthethwa ulapho ukusibalisela ngokulindelekileyo kule nkonzo. Sikwamkele Mbalenhle, khawusixelele ngokwenzekayo apho kwaye singalindela ntoni kule nkonzo. Sawubona Lisa, into singayilindela ukuthi sizwe kabanzi ngokuthi inhlelo zokuthi abanye balabo abadutyulwa ngoMgqibelo bazongcwatshwa kuphi futhi kanjani, kodwa njengoba sikhona lana sekukhona abanye bomndeni sibabonile befika bezokwenza lokhu okwenziwa isiko okwesiko kokuthi umuntu alandwe endaweni lapho umphefumulo ophumele khona. Simbonile omunye wamalungu omndeni fika nehlahla bezothatha omunye wabo bemthatha bemikise emzimkhulu. Asazi okwamanje ukuthi umngcwabo uzoba umngcwabo onjani, mhlambe kuzoba umngcwabo owodwa lapho bonke labo abashonele lana kule thaveni bezongcwatshwa kanye noma imndeni yonke izokwazi ukuthi ingcwabe iyodwa. Mbalenhle, xa usiva ingaba mhlambi sele bekhona abantu ababanjiweyo ngesehlo? Okwamanje esikakezwa ukuthi bakhona yini abantu ababanjiweyo noma mhlambe abasolwa ababanjiwe ngamaphoyisa, kodwa njengamanje siyazi ukuthi amaphoyisa akhona achithekile nje endaweni. Sizwile ukuthi sibabonile futhi namanye evimba abantu endleleni enza lokho kubizwa phecelezi ngokuthi ama road block. Sizwile nokuthi ungqongqoshe wamaphoyisa ngenkathi ekhuluma eqaleni kweviki ukuthi uzoletha abantu labekuthiwa amaphoyisa labekuthiwa amabherede. Siyezwa ukuthi nawo akhona endaweni. Abahlali abaye babahlali bakujabulela kona lokho ukuba khona kwamabherede ngoba bezizwa kungathi bavikelekile ngenxa yezinga lobugebengu endaweni, futhi emva kwalesigameko lesi esenzekile kule thaveni esibone abantu befa ngendlela engemnandi neze futhi enesihluku. Ingaba amaxhoba azakungcwatywa ngemini enye? Yilokho sizokuzwa esilindele ukukuzwa uma le memorial service noma lenkonzo yesikhumbuzo iqala, njengoba kuzoba ngo2 o'clock. Siyazi ukuthi kuzoba khona nabanye ongqongqoshe abavela kuhulumeni abazofika bazama ukusichazela kabanzi futhi bazama bakhumbula labo abasale abashonile ngoMgqibelo, baphinde futhi bazame ukuthi bafake indlela noma inhlelo ezokwenza ukuthi zigweme udlame noma into isigameko esinjena ukuthi siphinde senzeke endaweni. Sizwile ukuthi zikhona ezinye indawo lapho abantu bedutshuliwe khona emathaveni, kodwa nalapho asikakezwa ukuthi bekwenze njani uma abantu besebedutshulwa. Kodwa ke siyazi ukuthi amaphoyisa wona asendaweni achithekile yonke indawo, ezama nje ukuthi athole umkhondo lo esingakezwa ngawo njengamanje. Sibabe ngazo zibini kwintatheli yelijelo uMbalenhle Mthethwa.